Let's get indaba zo-1KZN TV ifundelo samukeliso kaNqulunga ngekubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Kufunwa ababeyingxenye ababulawe eMarian Hill odokotela ababhikishe bekhala ngokungaqashwa kanti umbimbi lamaqembu lukhala ke ngenqalasisinda. Amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal asathungatha abalisa ababili ababeyingxenye abayishagalolunye abadutshelwe amaphoyisa ezitatha zanamuhla eMarian Hill labasolwa kube ukuthi ke bebehlalisela ibhojozi umphakathi wakule ndawo nofsekuholele ekutheni ke iningi lemndeni lishiya imizi yayo ngenxa yokusabela ke impilo yabo. Bebehlalisela ibhojozi umphakathi waseDesai eMarian Hill abasolwa abayishagalolunye ababulawe amaphoyisa namhlanje ngeintatha. Lokhu ke kuvele njengoba ke iziko lendaba belikhulumisana ke nomphakathi kuyona ke indawo yesigameko ukuzwa ke kabanzi ngaso lesigameko sinake okhulumela amaphoyisa lapha esifundazweni KwaZulu-Natal ozosichazela kabanzi ngokwenzekile la. Mr. Netiwunda, can you briefly explain to us what transpired here? We followed intelligence about a group of at least 11 suspects who have been terrorizing the area, committing serious and violent crimes such as house robberies, armed robberies, rapes, and they were also linked to certain cases of murder. And when we got information, we arrived at a house here in the early hours of this morning, and when we knocked at the wrong door, and we got a response with the gunshots from an opposite house. So we had to retaliate, and a shootout ensued. That's when 9 suspects were shot and fatally wounded. There are still 2 more suspects who are standing, who are not with the arrest. A team is out ready to search for them. In your statement, you mentioned the extent of the crimes that these guys were doing. That in some case they gang raped a child. Can you explain to us that? Yes, they gang raped a girl, not necessarily a child, but a minor, and it was during a house robbery. So they made the mother to watch. It was a show of force, maybe from them, that they are untouchable, because there are so many cases in this area which were not reported because the suspect will threaten the victims that should they report the cases, they will be after them. Ngicela umthobuli wethu asikhombise njengoba ke siqhubekeke nakho lapha ke ilungu lomndeni lomunye ke wabashonile ke kuyona le ndawo njengoba wizola ke mbukeli isimo esinzima kakhulu njengoba ke lona ke ithimba elithatha ke idumbu likhona ke kule ndawo ukuzama ke ukuthatha ke zona idumbu zabadlulile ke emhlabeni. Iziko lendaba ke ngesikhathi likhulumisana ke nawo amalungu omphakathi achazile ke umbukeli ukuthi ke yona le ndawo bese kuphoqile ke ukuthi ke amanye ke amalungu noma ke eminye imndeni mbukeli isuke khona lapha uphoqeke ukuthi ivalwe njengoba ke zona ke igebengu bezi uhlalise lubhojozi ke wona umphakathi. Sinaye ke omunye oyilungu lesigungu esisobgebengu kuyona le ndawo. Baba sicela usibeke esithombeni, ngiyazi ukuthi ngomunye wabe CPF khona la endaweni. Mhlawumbe sicela usibeke esithombeni ukuthi njengomphakathi nizizwa kanjani ingale sigameke esenzekile lana? The community were living in fear, and you can see there are vacant houses. A lot have happened, so many lives have lost, so that's the situation. I hear you mentioning that the community is living in fear. How are they feeling now that these guys has been eliminated? You can sense the vibe. I mean to say, others are crying because they lost their loved ones. Others are happy because crime will decrease. Yes. Njengoba wizola ke mbukeli ke omunye ke wabaholi bayo eCPF endaweni yaseMarian Hill esho ke ukuthi ke wona umphakathi mbukeli uthokozile ukuthi ke wona ke kwenzekile sona lesigameko njengoba ke bona laba bebebahlalisela ibhojozi ngendlela eyisimanga njengoba ke bese ngingasho ke ukuthi kunemizi ke ebisiphoqe ukuthi ivalwe ngenxa ke yazo lezi gebengu. Endabeni ze1KZN TV kubikuntomkhona Mvubu eThekwini.
Khona manje lokho kusadidekile ngokumele ukwenza oyisisulu sezigebengu zishagalolunye eziqothwe amaphoyisa endaweni yaseMarian Hill eThekwini ezitathaza namuhla ngamacala ke ahlukene abucayi. Lona ongathandanga ukudalula ukuzivikela ekhuluma neziko lezindaba uthi lezi zigebengu bezineminyaka esukela ke e-18 kuya kwe-23 ubudala besisatshiswa kwenyoka kanti ke nomphakathi ububukelwa njengoba kuza isikhathi sobusika. Sikhihle esikanandi esinye seyisulu zezigebengu edutshulwe amaphoyisa ophiko lwe-KZN Provincial Stabilization Team eyintathaza namuhla ngesikhathi esilandisa iziko lezindaba ngomonakalo odalwe lezi zigebengu emndenini waso kulandela isigameko lapho ke laba bagasela kulomuzi babamba inkunzi baze banokubeza ke ilungu lawo. Kwaqhathela umnyango ongasekhishini kwangenwa abantu ababe-6 ababenga-identifyile beyifihlile ubuso singakwazi ukubabona ukuba bathatha zonke izinto ama-TV namateku namafoni kanti omunye wabo nginama-bedroom awu-2 elincane ley'ngane nelami main bedroom. So base bebiza lo mncane na-16 ngavuka kona njalo ngishawa kuthiwa angiqhubeke ngihambe ngiyemboza embhedeni kanti basitele la omunye wayo walabantu ababengenile wasala wadlungula umntanami lona 24 years. Manje ngisadidekile ngathi umuzi ngudayise angizazi angakazi ngoba nami kubuhlungu ungahlali nabo unengane zezekelwe izinto ebuhlungu ngazo uhlala nazo iy'ngane zakho uyahlukaniswa ngalayo ukuthi uhlukaniswa nengane zokuba ungatshali ukuhlala kube yisimo senza uhlukane nengane nginengane yenza ugrade 11 ifanele ithole support yami njengoba ifunde ezo-grade 11 fanele ithole support yami njengomzali ikwazi ukuqhubeka ingane ihleli leyo ingane angazi uma yenze njani fanele ngihambe ngoba ngiyihambisa imali lokudla. Ngesikhathi iziko lezindaba lihambelele ndawo ngemumva kwesigameko amalungu omphakathi abesaba ukuphumela obala akhulume abeveza ke ukuthi liphume nobovu ngokubulawa kwalaba njengoba bebe bahlalisela ibhojozi kangangoba ke iningi lemizi ibisikhala ibhungezi amalungu ayo esabaleka endaweni ngenxa yalaba abasolwa kubikwe ukuthi baneminyaka ebalelwa phakathi kuka-18 kuya ku-22 kanti kubikwe ukuthi yize bebaziwa ukuthi ke bayigila mkhuba umphakathi ubusaba ukubika. Bazi kahle bayazi kahle yezinye zazolisa ingane angifuni kamamanga nami ngumzali ikhona ingane uthola ukuthi ingane iphuma esandleni ekhaya kade ifundisiwe kodwa uthola ukuthi izogroupa nabantu abarongi i-end up yenza izinto ezirongi i-end up nayo isiyenza lezo zinto. Abanye bazo umunye ke wabo ke nje uyeyakhe ingane nje ivele nje yeyona erecruitela izingane ukuze kube leli qembu selivulekile kwamanje. Ayikho into enziwayo bayasaba abantu kuyasathu uyasaba uzofa phela. Wakhuluma uyangenela uyadutshulwa. Kuzokhumbuleka ukuthi ke indawo yaseMarian Hill ingezinye zeyihaqo ubugebengu ngenxa yegameko zokubulalana. Amaphoyisa athi ke athole izibhamu ezintathu endaweni yesigameko kanye nesisodwa esikhulu kanti basathungatha abasolwa ababili abayingxenye yalaba. Isizulu sithi ke amaphoyisa kumele aqhubeke nokuqinisa isandla. Mase kuthiwa nje ngempela nje ugovernment usebenza kanje kwezamaphoyisa enze kanje yena ukuthi sithene sihlukumeze ngobuyela njengoba buzubusika nje besingazazi nokuthi sizoba izini ngoba phela kungena umnyama kuba mnyama kusheshe kube mnyama yonke into yenzeka yizona ikhathi lezi ababayiphingaza benze noma yini abayithandayo ngazo. Bakhona abahlonzwe yimndeni yabo kwazise ibikhona endaweni yesigameko. Endabeni za KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Odokotela abangasebenzi baqinqeke enhloko hhovisi yomnyango wezempilo wesifundazwe KwaZulu-Natal kusukela ke izolo ekuseni kwaze kwasa namhlanje bekhala ngezinga eliphezulu lokungaqashwa laba bathi ke kubaphatha kabi ukuthi ke isikhalo sabo singathathelwa phezulu njengoba ke kungekho zimisela ukuhlangana nabo phakathi ke kwaNgqongqoshe oNomagugu Simelane kanye nenhloko yomnyango uDokotela Sandile Shabalala baveza ukuthi ke bazohlala kuze kube bathola umhlangano nomnyango. Kuhlengezela izinyembezi uma odokotela bangaqashiwe kulesifundazwe KwaZulu-Natal bekhuluma. Ingxenye yalabo odokotela ichithe usuku lonke la izolo kwaze kwasa namuhla ekuseni ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezempilo kwisifundazwe KwaZulu-Natal
befuna izimpendulo. Sifike eNatalia ePietermaritzburg ngo-7 izolo, 7 wasekuseni. Sahlala ubusuku bonke, savukela lana, sanethwa imvula ubusuku bonke. Sihleli lana ngoba khona ithembiso eningi ugovernment esenze kuthina ethi kanjena sizoqasha. Akukaze kwenzeke lokho. Abanye abantu babanye ama-province baqashiwe. iGauteng, i-Eastern Cape neLimpopo, i-Western Cape nabo baqashiwe kodwa kuhleli thina abantu base-KZN. So size lana sizofuna lezo mpendulo lezo. Iphelile iminyaka baqeda ukufunda laba, kepha bathi basahlezi emakhaya neziqu. Umuntu uqede ngo-2020 njengoba sasazi ukuthi leso sikhathi leso kwakuyi-COVID. So umzima esibhekene nabo ukuthi sihlele emakhaya asisebenzi. Nalo okuncane bese kuseyivile kuloko kuyaphuma akukho kungenayo. And asinayo nemali yokuthi singavula ama-practice ukuthi sizame ukuyindlondlobalisa. Kodwa ke leso skill lesi besisitholile sisatrainer sihlele emakhaya asisebenzi leso skill leso. Okubaphatha kabi kakhulu ukubona isimo siya ngokuba nzima. Thina sidinga ugovernment vele ukuthi asiqashe ukuze sikwazi ukuthi siyindlondlobalise. So kunzima kakhulu lokho ngoba ubathi uyabuka ukuthi ifuture yethu la ka healthcare inzima kakhulu. Nabantu abancane kunzima nokuthi ungaba advise ukuthi abeze lana ngoba ithemba vele ngempela alikho. Leli elincane esinalo kunzima kakhulu ngempela. Labo dokotela bathi balwela neziguli ezithintekayo ngokushoda kodokotela emtholampilo. Njengoba silana ne, yes size lana for ourselves as well, kodwa okukhulu sizela umphakathi. Akukho right ukuthi ugogo onamadolo uzovuka ngo-3 ekseni ayokhiwe ku-clinic ezovula ngo-8. Mase sengaphakathi atshela ukuthi akekho udokotela, into engafanelekile, into efrustrateayo and i-wrong. Umnyango wezempilo KwaZulu-Natal uphawulile ngalolu daba. Ama-agreements engicabanga ukuthi afezekile namhlanje after umhlangano siyavumelana ukuthi yebo njengomnyango wezempilo sinama-post amaningi angenabo odokotela and sinama-post amaningi okuthi uma ngabe besinayo imali ngabe siyakwazi ukubaqasha bonke labo dokotela. Kodwa ngenxa yokuthi imali ayikho noma imali ayanele not just emnyangweni wezempilo KwaZulu-Natal but kwi-province yonke, in fact nase South Africa kwenza kube nzima kakhulu ukuthi siqashe bonke odokotela esifisa ukubaqasha. Kodwa sivumelene ke nodokotela laba abancane abangaqashiwe ukuthi iprocess yokubaqasha sizoyithatha siyi-centralize, okusho ukuthi kuzo-advertisewa ba-apply kwenziwa ama-interviews, kodwa lokho sikubambe kuthina la e-head office. Ezindabeni za-1KZN TV ku-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Asike seyitolo siba siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze-1KZN TV. Nazi kwekuyihloko kuyizona ehamba phambili osuku namhlanje. Kufunwa ababeyingxenye ababulawe eMarian Hill odokotela ababhikishe bekhala ngokungaqashwa kanti umbimbi lamaqembu lukhala ke ngenqalasisinda. Umbimbi lamaqembu ezepolitiki okubalwa ke iqembu le-IFP, iDA, Action SA, iVF Plus, ACDP namanye bathi ke ungalungisa ngonqalasisinda kuleli kwenza ke la kuleli lilahlekelwe ke kakhulu kwezomnotho. Bakusho lokhu ngesikhathi bebambe isithangami nabezindaba eMkhomazi ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Umengameli we-DA Johnston Yeizeni uthi ke bewumbimbi lamaqembu ezepolitiki bangenza kangcono ke kuneqembu elibusayo iANC, bangayilungisa ke inqalasindo sekupheleke iminyaka enganakekelwa. Umbimbi lwamaqembu ezepolitiki okubalwa iqembu le-DA, IFP, VF Plus, Action SA, ACDP, iSANCO kanye namanye athi unganakekelwa nokungalungiswa kwenqalasizinda kulahlekiselela kuleli kakhulu kwezomnotho. Bakusho lokhu ngazwilinye bebamba isithangami sabezindaba eMkhomazi kwibloheladi likangesikhathi kunezimvula ezinamandla kanye nomgaqo ngonyaka ka-2022 ukuze kube imanje awulungisiwe. Umongameli we-DA uthi lokhu kukhombisa ngokusobala ukuthi uhulumeni uyehluleka. We've chosen to unveil our plan here today near the Umkomaas Bridge because it clearly demonstrates the consequences of bad government and a government that fails to maintain
and invest in public infrastructure. This road collapsed in the floods of April 2022, and despite various calls from multi-party charter parties through various channels in Parliament and in the KZN legislature, 2 years later, and it has still not been fixed. It remains a major problem, as you can see, with knock-on effects for motorists, for tourism, for goods transportation, for economic development and job creation, and ultimately social well-being. Umongameli weqembu le-IFP uthi ngaphandle kwenqalasizinda enganakekelwa elakuleli libhekene nenkinga yokwesula amanzi. The multi-party charter recognizes that effective and sustainable water management practices are crucial to social well-being and economic development. South Africa's water system is currently in crisis. This is due to inadequate maintenance of water supply infrastructure, corrupt tender awards, and the deployment of individuals without the necessary skills to solve problem, which is the cadre deployment. Usihlalo we-Action SA esifundazweni uthi ukungalungiswa kojantshi kwenza kubambezeleka ukhanjiswa kwempahla. Uthi lokhu bazokudlulisela kumphathiswa wezokuthutha kuleli. The collapse of our railway network has led to delays in efficiencies in transporting goods and passengers, affecting supply chain, businesses and commuters alike. It has also caused our roads to heavily congested with road-based freight, which highly efficient. Firstly, we will transfer responsibility of rail infrastructure to the Ministry of Transport. Oyilunga leParliament leqembu le-VF Plus ube esebala izindlela abazozisebenzisa ukubhekana nalezi izinselelo. We will open up private sector participation in port operations to attract investment, stimulate innovation, improve operational efficiency, and contribute to overall economic development in the port sector. Secondly, we will invest heavily in modernizing, upgrading, and expanding port infrastructure. Lombiko benwethulo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemkhomazi. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamasi uthi-ke sidinga ukushayela ihlombe isinqumo senkantolo yasePitoli sokuchitha-ke isicelo sikaSomlomo wePhalamende lakuleli uNosiviwe Mapisa Nqakula sokuba-ke angaboshwa. Lokhu kuza emva kophenyo lokuthi-ke uSomlomo uyathinteka-ke emacaleni enkohlakalo ngenkathi-ke sangungqongqoshe wezokuvikela kuleli nalapho-ke athola khona intshontsho lemali engu2 million randi. Ushamase-ke uthi-ke kusukela namanje uMapisa Nqakula usengaboshwa noma yinini okanye-ke azinikele ehamba nommeli wakhe. Emva kokugasela kophiko lwezinhlolo emzini kalongo Somlomo wePhalamende lakuleli uNosiviwe Mapisa Nqakula ukuyoshaqa ulwazi ngezitsolo zenkohlakalo zokwabiwa kwemali elinganiselwa ku2 million wesigidi zamarandi ngenkathi sangungqongqoshe wezokuvikela kuleli. uSomlomo ugcine echithiwe inkantolo yasePitoli njengoba befaka isicelo sokuba angaboshwa. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamasi uthi lesi sinqumo sidinga ukushayelwa ihlombe. Siqale sishayela ihlombe isinqumo senkantolo ePitoli izolo sokuthi inkantolo ayikwazi ukuthi ingathatha isinqumo inqume ukuthi umuntu angaboshwa engakaze engakaboshwa futhi engakathweswa amacala ngokusemthethweni enkantolo. Empeleni kusitshengisa ngokusobala ukuthi sonke siyalingana, akekho umuntu ongaphezulu komthetho, nobody is above the law. Akungasebenzi kubantu abathile kuphela lonto, ayisebenzi kuzo zonke izakhamuzi zaseNingizimu Afrika ukuthi sonke siyalingana ngaphambi komthetho futhi akekho omkhulu kunomunye. Ngakho-ke akuyi ngokuthi wena usopolitiki noma usolwazi noma uyiphoyisi noma unesi noma uyisotsha kusho ukuthi wena akufanele abantu afanele baboshwe nje noma kanjani, abantu nje abalapha phansi abangeyilutho. Siyalingana sonke phambi komthetho. Ngakho-ke lesi sinqumo esenzeka izolo isinqumo esihle kakhulu nesitshengisa ngokusobala ukuthi akekho ongaphezulu komthetho. Umhlaziyi uthi Nqakula okumele kulindele njengamanje ukuthi akhalelwe amasongo kaSigonyela avele enkantolo. Nakuba kunjalo kodwa unelungelo lokuhamba nommeli wakhe uma sezoboshwa kwazi ukummela ukuze avele enkantolo.
umama uMaphisa Nqakula unalo ilungelo lokuthi athinte ummeli wakhe ngisho bethiwa useyaboshwa ngoba isinqumo lesiyana sisho ukuthi usengaboshwa noma yinini ama-Hawks noma ama-SAPS noma lo unqonqosho ubheka icele sebengambopha noma ngasiphi isikhathi noma ngaliphi ilanga noma ngaluphi usuku ayobhadla eje kodwa unalo ilungelo ukuthi mase befikile athinte ummeli wakhe kanjengawo wonke umuntu oyisakhamuzi saseSouth Africa. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Inhlangano abamatekisi Santaco sidalula ukuthi kulindele ukuthi kuphele lo nyaka abantu bakuleli sebekwazi ukufaka izicelo phecelezi ukubhuka zokugibela amatekisi ahamba baba ngamade besebenzisa ubuchwepheshe besimanje manje njengoba ke kwenzeka nasemabhanoyini. Lokho kuzophinde kusize kunciphiseni imigqimide kanti ke kumanje le nhlangano ithi kunohlelo esiqalile ukulihlola phakathi kweGauteng neKZN lapha abantu bethenga ke amakhadi okugibela abasiza ekutheni ke bekwazi ukujomba kulayini abade bashesheke bengene kuqala baphawulike abantu bakuleli ngalolu daba. Iconcern yami ngalokho sekuphakanyiswe uSantaco especially indaba yokuthi ke sekufuneka ubhuke. Ngibona ngathi kuzoba inkinga kuthina emazingeni aphansi kakhulukazi because silekhe umsebenzi awukho ene ukubhuka okusho ukuthi kuzofuneka umuntu wonke abe nedata ene yenye into enzima kakhulu idata li expensive kakhulu. So mina ngokwelami isayidi uSantaco akahlele ngenye indlela or ayeke le ndlela ebisetshenziswa nje kuqhubeke yona because le ngazathi izosixaka kakhulu sabagibeli. Kodwa ngokubuka kwami kuzoba ucebo elihle kodwa ke ngoba phela singabantu kusafanele iqala kubekwe phansi ukuthi lento le izosebenza kanjani ihanjiswe nasemphakathini bayibone ukuthi iyasebenza bangayimane nje sebeyithi nje gurugudu nayo nje aqalwe kabusha nje iyobekwe emakhaya uSantaco ahambe ukubonisa imphakathi sinogogo sinomkhulu abanganazo into ekuthiwa software kodwa ke ngibona ukuthi icebo lihle kodwa kubanjiswane phela kungabi khona ozokhala egcineni. Ngokwesikhalazo sami ngithi mina ake ngithi ngumuntu ohlala emndenini ohluphekayo else anginafoni anginazo indawo lokubona khona like ungena ku social media ngikhona ungena ku social media kuna TV ekhaya angikhona ukuzwa ukuthi kunento esishintshile kanje ukuthi kuyabhukwa nani lethe mhlawumbe sengifuna ukuyosizakala mhlawumbe kwamanye amazwe ngifuna ukuhamba like mhlawumbe imfundo ukuyofunda nani mangifika la ngifika sekuthiwa sekuyabhukwa kusho kumele ngenze njani manje ngomgibeli kumele ngibuyele emuva yini because ngifuna ukuya phambili ngiyofuna imfundo. Cela ubuza kumele ngenze njani mina ngibuyele emuva sithi ngiyabhukhanga. Kuyinto engenzeka phela ngoba izinto kuya ngokushintsha hamba isikhathi siya ngokushintsha nendlela okwenza ngayo ukushintsha mhlawumbe kuyokwenzeka kodwa hayi manje ngokubuka kwami lokho izinto ezisenzeka emabhasini ayembonini le yamakhumbi angiboni manje ukuthi kusengenzeka lokho kodwa mhlawumbe esikhathini esizayo kuyokwenzeka hayi manje. Le ndaba yokubhuka ngibona ngathi ngeke izisebenze kwamanje ngendlela isystem esisebenza ngayo nangendlela izinto ezenzeka ngayo hayi angiboni ukuthi uyowenzeka ngoba makuzobhukwa khona i-distance ilayishayo elayiduzana olayishuya la iduzana umuntu uzobhukha kanjani ngazi ukuthi uyahamba namhlanje. So yabona sinalawo ama-challenges nangendlela i-system yethu I think ngendlela esethwe ngayo ayisethelwanga ukuthi umuntu angabhukha ngoba wazi ngalelo langa kuseni usuzohamba ukuthi uzoya kuphi bazi ukuzobazani kumuntu ezela ukuthi uzoya ngakephi. Ake siphinde futhi siyitolo sobuya nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele umbukeli usabukele zona indaba ze-1 KZN TV nazi-ke besithi izona ebeyihamba phambili usukwini namhlanje. Kufunwa ababeyingxenye ababulawe eMarian Hill odokotela ababhikishe bekhala ngokungaqashwa kanti umbimbi lamaqembu lukhala-ke ngenqalasisinda. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.80 maqhathaniswa nedollars America libu-20.25 maqhathaniswa ne-euro libu-23.63 maqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide liwu-$0.0 i-ounce uwelo ngahluziwe wona u-$88.92 umphongolo. Ake sibheke-ke enkosini yezemidlalo.
Limfiliba ikusasa lomqeqeshi Kaizer Chiefs osabambeke izintambo Kevin Johnson njengoba ke ilokhu iqhubeke njalo ke nongamhambeli kahle imphumela kuleli qembu elingelinye lamakhulukazi nanomlando omkhulu kuleli lokhu kuqhame kakhulu ke ngesikhathi iqembu Stellenbosch FC ifake umqeqeshi ekukhulumeni ngemuva kokushaya iqembu lakhe emidlalweni we-DStv Premiership izolo kusihlwa ebusuku FNB Stadium eSoweto ngegoli elilodwa eqandeni. Umphumela wesibhofana ulandela eminye engagculisi. Lokhu ke kwenza kusolakala ukuthi ke bazoshaya amakhala abalandeli ngoJohnson ekubeni ke behlukene phakathi ngaye. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Mukeleke ziyaguqa besikuphathele zona usukwini namhlanje. Mina nawe ke sihlangane kusasa ngasesikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.